Nduzakhala ehawini, mzozakhanya ameni kofihla nonyoko mama. Awungicapsha ngihlokoloza. Nangu nozibanga. Nozimanga wami wona-ke. Leli sibili edosho eliphelayo. Yalibona? Wena nozimanga-ke. Unozimanga. Inkalakatha inkunzi owagquma nangayo ufaka imali phakathi ishumi. Uyitshene ukuthi imali kodwa amakhonto oyenzayo imali ayize kuwe iyeza uyakwazi ukuyishisa inkunzi le unozimanga wami ibutho lale khaya unozimanga uyishise kanje uthi izandla uthi sicela ukuphatha imali isandla sami hayi uyayiphatha imali eh khona amalanda nkomo la nalanda nkomo le dosa ngenkanda yena unozimanga wami unozimanga wakangcobo ngena kulink lapho ngezasi khulume nami ku-whatsapp uma ufuna unozimanga wakangcobo nangu nozimanga ngiyakukhelela la ngedosha lakhona elingaka kufaka idosha elingaka la ngo-800 bye bye.